uNkulunkulu akakhulu uphinde futhi uphumelele phasana lo uyachaza amaphupho. Inamba ngesinisa ngoba uyimemba i-channel kuphela ku-song 9 5 ntambama WhatsApp yangifonela kuphela Monday to Friday. Sibheka uMangi myself sawubona manje ngicela ukubuza chaza amaphupho awushanele ibala ubeshanele igceke. She was sweeping a yard, could be a yard, pavement, driveway, uzangathi ibizana. Paul uma uthanyela. One, ngokujwayelekile uma ngenza uphupho ushanela uPaul uma umuntu ushanela ini ibala igceke. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa lokuthi-ke kumele nisukume nithole ngabe imithi yokuxosha iyigadlo ezimbi eziyingozi nilungise igceke ngoba lingcolile njengamanje. Uma kukhona imithi engalungile ngaphandle kwegceke ngabe imiklwebho ngabe imiphulelo ngabe yini whatever lingaba khona noma kuziyikhonkwane engalungile ezafakwa ifuna nisukume ikhiphe. 2, kwesinye isikhathi uma kuba ushanela uPaul uma ushanela ibala ushanela igceke. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kudingeka inhlambuluko futhi kumele usukume uxazulule-ke lezi iy'ngxabano okanye ngaba zinkinga nje ey'khungethe umndeni ngoba kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi umndeni lo ohlangene kodwa ongazwani uney'nkinga ey'khona uney'nxushunxushu ey'khona kumele ufuna zilungiswe. Yabona. 3, ngokwesintu uma ushanela ngabe uPaul uma ushanela ibala noma igceke ngabe lukhomba ukuthi kungenzeka umuntu okhonjiswa ukuthi umsamo ungcolile umsamo uhlambulukile ngaba ngenxa yey'ngxabano ey'khona ngaphakathi ezabaphilayo noma iy'ngxabano zabangasekho okanye kuney'gadlo nje ngaphakathi kwekhaya kudinga ukuthi-ke niwulungise umsamo nowuhlambulule. Ngiyabona noma lungise lezo zinto eziyizikweletu ezosekhaya ebesey'ngozi umsamo. 4, kuyenzeka uma uphupho ushaye uPaul hlobo ushayelela ibala noma igceke. Lokho kusuke kukhomba ukuthi kungenzeka umuntu okhonjiswayo ukuthi siyancomeka futhi sizoba nomphumela omuhle uma sinomphumela isinyathelo sakho osithathile ngabe sokulungisa umsamo noma sokuxazulula iy'nkinga okanye sokuxazulula iy'ngxabano ekade zikhungethe umndeni ngoba komunye le phupho lingafika ngoba vele behleli kukhona ebenikwenza ukumele lokulungisa umsamo noma kukhona ebenikwenza kuwukubuyisana nixazulula iy'nkinga ey'khona ekhaya noma kuyingxabano ey'khona ekhaya yabona noma-ke umuntu okade ejakuchela umuntu okade echela la khaya ngey'washi ey'thile noma ngemithi ethile uxosha imoya emibi livele-ke likhomba ukubona liba luthanyela selilisho liphumele ukungcola. Yabo? Siyabonga.